Egoli amalungu eCOSATU abalelwe komakhulu 7 amashele ehhovisi likaNdunankulu wesifunda ukuyowethula uhlu lwezikhalazo. iCOSATU ikhala ngokuncishiswa kwesabelo zimali sezidingo ngqangi zomphakathi kubandakanya ukwehliswa kwesabelo zimali se-CCMA ngekhulu lezigidi zamarandi. Ithi lokhu kuzobhebhethekisa okwentulwa kwabantu abaningi ezweni. iCOSATU ithi inethemba lokuthi ungqongqoshe wezezimali uInogotongwana owake waba ngumholi wenyunyana iNUMSA uzosizwa isikhalo sayo. We hope he would understand what the labor movement is really saying. We will engage with him and his department. Badlulele nasemahhovisi esikhungo sezimayini kuleli iMinerals Council of South Africa lapho bezwakalise ukungagculiseki ngezinga lokutshalwa kwezimali nokudalwa kwemisebenzi yezinkampani zezimele eMpumalanga. Amalungu eCOSATU azidela amathambo emvuleni amashayela emahhovisi kahulumeni wesifunda bakhale ngenkohlakalo uhulumeni kodwa bathi basazoliseka iqembu elibusayo kulolu khesho lomasipala oluzayo. We cannot disown the ANC because as COSATU we believe that there is no government without the ANC. Enyakatho yeKapa amalunga eCOSATU amashayele kwihhovisi likaNdunankulu wesifunda uZamani Sol athi afuna enze okuthile ngezinga eliphezulu lenkohlakalo uhulumeni wesifunda. Corruption itself and whatever fraud took away monies that were meant to deliver services to the communities here and maybe to create a lot of jobs. iCOSATU ithi ijabule ngendlela amalunga ayo aphume ngayo ukuhambela lembhikisho nakuba ibicele ukuthi iningi lihlale emakhaya ngenxa yemigomo ebekelwe ukunqanda ukubhebhetheka kokhuvethe kuleli. Bangene SABC eGoli.